Hey, ngiyafisa engathi uKhuzani angakushiya phansi khona uyombuleka izinqobala wena nja. Ngoba lento oyenzayo isingcolisa uKhuzani, sengazi ukuthi manje uKhuzani usayida nawe, kanti uKhuzani wazwana nawe kudalo. Engaka ungakabonakala ukuthi uyimpethu, engakabona ungakabonakala ukuthi uyisikelemu. Ingane kaMangema iswele nje ukuthi izokushiya kanjani. Iswele nje, I'm sure iswele la ikhona ukuthi ey phela igama lawo liyangcola manje. Ngoba manje usele nayo kuphela. Awunalutho nje, usele nayo, usele nengane kaMangema kuphela wena, usele nendlamlenze kuphela ngasesayidini lakho. Nayo hayi ukuthi isesayidini lakho, ukuthi iswele indlela ngoba uliqili, awuyikhokheli wena ingane kaMangema. Mengabe uyiqashile kule mpucuzeko yakho, akukho mali uKhuzana ayitholayo ngale mpucuzeko yakho. Kade wadlala ngezinsizwa oKhuzani noTshatha wena, wena qilindini. Tshelwa yithini oMakhanya, ngeke futhi sikuncenge, ngeke nje sikuncenge. Ah, suka, uncengwa obani bona? Uncengwa obani? Utshelwa yithina, utshelwa yithina impela nje. Ngeke nje sikuncenge thina, futhi ungeke futhi uzowenze lutho, ungeke uzo. Wena nganginawe lapha emcimbini wenkosi, waxhawula bonke abaseduze kwami, wangeqa mina ngoba uyazazi ukuthi umsunu wenja. Washaya ngathi awungiboni. Wangeqa, washaya ngathi awungiboni, ngoba ubona ngihamba nezinsizwa uyikhondla khondla zama bodyguard, wena ungenawo futhi ungaku-afford. Wena mcineka wamasimba nomcimbi wakho onuka isihlama ekuthiwa impucuzeko yelebe. Yawunyela manje, angidlali nezingane. Wena umaskandi uyawubhidliza wena, umaskandi ubuyisele emuva wena. Uyabona, umaskandi ubuyisele emuva wena. Okay, bakushi, ho Papa G bakushi, ho Mageza bakushi. Wonke nje umuntu wena wakushiya nje, wonke umuntu nje wakushiya. Awuziboni ukuthi umsunu uma unjalo. Bonke abantu nje wena bakushiya. Kumele bonke labantu sithi ba wrong. Umuntu o right uwe nje wedwa nje. Uwe nje wedwa nje umuntu o right. Akekho umuntu wena okwazi ukumaintaina bonke abantu, uba ubadla imali wena, bonke abantu badla imali, utshontsha imali, ubhizi uyabaqola laphana, ugombela kwesakho nje, ugombela kwesakho yonke imali ufuna kube yakho wena. Yini ungafesi uthola umsebenzi wena, uyeke ukulambela ezinganeni zabantu wena, wena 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 mcineka wena sihluthu wena. Shit man. Kade uyadakwa inja. Isambane News sibuya nazo sishisa.